Thokozani Makhehla nogogo nomkhulu ogobela izangoma namathwasa. Ngiyanibingelela nani nonke balandeli baleli khasi enisafundayo nje okuningi okwenziwa khona kuleli khasi noma ulwazi olukhishwa kulona leli khasi. Ngiyacabanga ukuthi njalo uma ngikhuluma ngithaka uphathe ipeni nephepha ukuze uzokwazi ukubhala phansi. Ngiyaye ngizame ukuthi-ke ngingasheshisi uma ngikhuluma ukuze ngizokunika ithuba lokubhala. Inamba yami ikhona la, uyakwazi ukuthi uxhumane nami ku-WhatsApp, kodwa uma usuke wazi ukuthi uzothini ngoba uma uzoxhumana nami ku-WhatsApp ukhulume nje ezinye izinto ey'bheke eceleni ey'ngaphathelene nomuthi, kuzothatha ukuthi ngigcine ngingasakwazi ukukuphendula ngoba baningi abantu abakhona ku-WhatsApp wami ababuza izinto ezithize ezi-serious. Uma ngiyibonile imeseji yakho ukuthi ngathi uzikhulumela ngezinto ey'seceleni ngizogcina sengikuziba ngingakwazi ukuthi ngikuphendule. Okay, kodwa sikho-ke lapho. Namhlanje nginiphathele umkhumiso wemfuyo. Ukhona omunye ubaba owangifonela la wathi hhayi, wasishiya ngaphandle thina bemfuyo. Awukukhiphe phela izinto ezosisiza nathi. Ngithi-ke nanku umkhumiso. Awukukhumise imfuyo yakho yande, inonophale ibe yinhle. La ngikhuluma ngey'mbuzi ney'nkomo. Omunye umuthi-ke wokuvimbela amasela emfuyo. Ngisazowuthaka-ke nawo la. Uma ngabe bevumile abadala ngizowuthaka. Kodwa-ke angisho ukuthi ngizowuthaka hlampe khona maduze. Uma kuvuma abadala ngizowukhipha lowo muthi loyo ukuthi nikwazi ukuvimbela amasela angayintshontshi imfuyo. Ake sikhumise-ke imfuyo izalane yande ibe yinhle ikhuluphale. Awungitholele incamashela bese ungitholela lo muthi ekuthiwa umhungo, abanye bathi umhungulo. Bese uyahamba uyongitholela inhlwathi, ngifuna iqolo layo inhlwathi. Hamba-ke uye emfuleni uyongitholela ufudo. Ngifuna lolu qweqwe lofudo oluqinile leli la phezulu, eliyikhava yofudo. Hamba-ke futhi olwandle manje ngifuna ungitholele amafutha omkhoma. Ngitholele umuthi obizwa ngokuthi usiyanda. Ngitholele umuthi obizwa ngokuthi yilabatheka. Ngitholele umuthi obizwa ngokuthi uzala uzile. Gaya-ke le mithi le. Hlanganisa la mafutha lawo. Khumise iy'nkomo ney'mbuzi. Zinonophale, zande zibe zinhle. uNkulunkulu anibusise. Amen.